Previously, straight to the point. That's the flash drive. Doesn't have all the information. What? Udzamdara Bello atara nemfano wake atore flash. Because tatopa mawan. So you guys, you have to do this, or else I will take the matters into my hands myself. Okay. Yes, Mr. Pill, I've got it. Yeah, I have it. Hey, listen, calm down. I can explain. I'm not gonna come down. I can't believe what I'm hearing. So when you two and a flash No, baby, I see. The thing is that Sugu is our half sister. Yeah? Sugu is our half sister. Who's got the flash? I'll sort that out. How far ndoda? Uthi kanda? Asha. Amawani. Indaba. Indaba phela mntana. Uthi ngani khona la? Sha. Amawani sha. Mawani. Khama njani? Ani nakuthi ngugawuthi ndizivula yini. Uzivulelani? Suku sha. Usuku yenzeni uyagula? Indaba. Khuluma phela nje. Manje suya sister yangu sha. Sirazi. Hayi unitshela mbani manje? Chasipiwa zongo pinta wakatanga kutaura nyaya idzi apa ndine baby pateni sha. Lapha swalala la impinchami. Aish. Amawani. Apha kodwa nje izibulala akusitshela kodwa la yakubona nje. Asami sekhulumela endlini nje sisihlalele phansi sisinathela amanzi. Asami. Amawani.
Hello. Kungaphi? Ngithe ngisemavisa, ngisemashop man. Ihla ngama strips man lapho uyakuthola ngikumelele khona. Oh, okay. Okay, ngiyafika khathesi. Afa uthini? Uthi ungaphi? Hayi lo muntu awuyeza. Hayi kathoni uhambe njani? Yo. Flop. Le flop impintshana. Tshela ngakutshela ntwana. Ngakutshela nakudala ndaba. Zwana bona manje. Wena manje usubambe insiba, inyoni ihambe kudala le. Yabona mina ngikhulekile ngikhuzovalo. Yabona manje uzothini? Uthi indoda ingawa namhlanje kusasiphinde ivuke. Hayi wena. Ngithembile. Kanti lo muntu wena yena ukwavuka yena. Ukwavuka yena uMandoza. Ndoda, wena kumele uhlabe inkomo ntwana. Uyangithola. Ucele kwabaphansi, ubuye kithi sikufundisa ama-tutorials ntwana, sikufundisa abonqamnqe baphathwa kanjani. Hawu yabona Peter bikhuleka wena. Yabona Peter 1 days 2 days. 1 days 2 days ngizomthola amaqondana namo-grand wami self one time. Hayi man, hayi wena ubambi lutho, uhlulekile manje, usukele emayi lapha kumele wena la. Isikhathi ehamba ukuphi leSandra khona mbo. Hayi, yabona, speaking of the devil, into zami ke lezo mfana. Uyasibona? Yeah. Kwanisa wona ukuthenga ibhaketi. Ngeza umuntu ngochaqo. Ebenje sebemuhle so. Ayiqatha. Hello mama. Uthi niputhu. Shafsana, futhi bengakuboni. My love God. Ungabomisa kanjalo. Uyazi lama ngithanda into zokuma la. Uyabona? Boy. Zwana. Sure Peter. Sharp. Ngeke lo Sandra. Right. Into zami ke le. Sure. Babebeza. Umkani wami ke lo. Bathi ngumbongene, sihlala simbonga vele. Hayi but yena bathi ngubani ngusawudo. Ngoze ukwazi ukwenza vele ukudla yabona izikafu lezo. Ekwazi ukwenza i-test laso. Uyenza into zibe le test empilweni, ngithola into ezinjani. Yeah my love. Mana ke my love uthi ngikubambele something ngiyangithola. Ngoba ilanga liyachisa man. Hayi. Liyachisa lapho. Wena ipia uzasesha. No, one thing one sharp. Sharp and King. Baby, orange juice angithi. Yo kanye. Sharp my love. King, phathe kahle into zami. Awuyakhuleka ngiphethe senze lezi safe. Hello. Guys, lakho lifani njani. Anyway, it's nice to meet you Mbonyeni. No, it's nice to meet me. You can call me Saudo. It's fine. So, uphethe kahle uSikhofa, ne? Why sisho njalo? Usibheke ukuthi njani. Yazi mangubhekile so lami ngizongizifela ngawe Joe. Thank you. Awuntshele wena if uSikhofa kube kabuya ngegoli. Kuba uSikhofa vele wavalele ejele kabuya ngabe thola manje ume kuphi manje? Understand ukuthi uthini Saudo. Ukukhuleka bona mina ngigcwele ngawe Sandra. Ngikuthandile Joe yazi mangubhekile so yazi ngishaya amanonini. Yazi umphula igearbox Joe. Manje ngibona ngubhekile so ngihleli ngediff. We just met and they're so I don't know what you feel ancha. No. Anyways, I guess I have to be honest. I'm just feeling very Okay. To be honest, guys, we live that feeling. But angazi ngiyathini ngoSikhofa, I mean, umngani wami. No, khuleka ugcwala ibhavu ngalamini indaba. uSikhofa uyamtshela in front of phambi kwabantu. Umtshela ukuthi it's over. Just like that. How uyakubulala wena? Angeke. Yabona mina if nginguwe lami ngiyimi. Bona ngcono vele sinjani sithathe walk yabo uSikhofa engasithola. Sikwazi ukukhuluma indaba yesithu yabo. Ayasufani njalo. Yeah, but it's not a bad idea. So do you mind if singathathe walk uSikhofa uzothola phambili? Ngoba ngasikhulumela ebantwini yabo. Awe mandebeza. Babe, I know ukuthi I let you down, but bengilanda into engayenza even. Manje ufuna ngenze?
Please forgive me. Ngiyacela, please. Only on one condition. Which is? Work with me. Spoke with Mr. You understand, Uti? If I do that, Lami ngene jail. Besides, you're causing Ghana just for a short time, or you can win the case. But Okay, what's better for you, ukuthi ungene jail, or for thousands of people abaluza ama benefits abo ukuthi bengatholi anything? Azithaba ezinye izinto ezifuna sacrifice. My parents sacrificed impilo zabo for the truth to stand. And it's my duty to make sure Mr. Bello rots in jail because I've got the evidence. okay, fine. Ungakhala. Don't cry. Ungakhala. Are you in or not, Thabo? Ohlukana lami. Spirit. Please. Besides, how are you planning even on doing this? I'll do it. Ungakhala. I'll do it for you. Don't cry. What happened to helping anybody in the streets? Not to look good. Usikhova sefona. Yo, uyabona manje. Yazi ungama-answer. No ngithi ungama-answer. Yabona lento lezi zifuna isikhathi jo. Yabona manje simneyimlawo ethi-2. Khatha lento awe. Perfecto. Yazi mawuphethe mina ne sikhuza uvalo, yonke izoba mnandi. Bengithi Thembile kanti udlala ngami. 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 Bengithi Thembile kanti udlala. Hello? Hello? JP. Cela uzombona ngikhaya. Why Jesus will this day? Yabona makhidi this asafufela. Time kazi. Kabani fusi. Mntwana yami le. Sure. Sokushapela ngamagetsi fast la.
Hawu na ngiyacava umshina wakho vela ungiphambanisa umshina. Lapha these amahataza rasa mpinchami into zangikhona zenzeki. Uraphe eblokini. Naye uthi ubamba izinto. Anto namagetsi swi lapha. Swi standard. For 10 past liyana la uzabona ukuthi angeda njani. Alright ungasena na stress. Wena uzametha lapha nakube mnandi ube sharp awu. Okay. Otherwise kancane. Urambe ngisithi ngibuze la yamazo ufana lo bathi uThabo le ibhare le ndevu so ngathi umpostori. Thotha. Yini uphishana lo Thabo ngoba uThabo ungabona uThabo bona thina senza seminto phe. Kambani wawe wena lo Thabo? Kahle ampushi. Sefundithathela wena. Ampushi uthelayo bora yami. uThabo ngathi nguyesepusha lo Siphiwe yabo. Hayi uThabo kabi semathandweni mpintshaba. uThabo emathandweni. uThabo kabi semathandweni Thabo. Unziba kazi. Sure. Kukhona ukuchaya amanzi. Wona uzama uhlanganise sharp ucheck isisufu kenzakalani. Into engifuna ukubona uphila mpintshaba. But wena wenze njani? Same thing anti. Wena wena vele customer grade. But nawe at least kufethu sizasiqeda singamadoda angaka so. Izobhura. Izogaza ungawari lento ehlulu Adam. Izontwana. Ungawari shana nayo siphiwe but ikhona into eshaya amanzi. Kanti udlala ngami bo. Kanti udlala ngami bo. Yeah. Wena yini lento ombhebhisa yona umbhebhisana into ombhebhisa yona wena. Ngilapho. Man, wait, calm down. Amaphapho phansi ngiexplainele. Ngithe ngumele lapha nga receive phone call from home. Kwathi sokule emergency ade sokumele ngiattend. Lami ngaba le stress ngahle ngagijima sembuye endlini. Ngakhumba ukuthi nguchile behind. Ngithi sengifuna ukufonela ifoni bisicicile. Icima kuphi le phone yakho wena? Uyicime ngamabomo. Lami ngikufonele man ingena angazi nokuthi ingena le number le man. Wena. Ekini kukuphi wena? Phela emagrosa ukuyokucheka khathesi. Hey. Ima kancane. Nefoni yakho kunini ngifonela mina le phone yakho wonke. Idibana namabonda angazi nokuthi ingena le phone. No, calm down. I thought it was understand. Understandana kulento engeke understand inyoso yonke lento man. Into engeke understand mina leyo wena. Wena. Khuluma nawe. Yabona ngivela kuyokudinga khathesi ngithe ngifike endlini lapha ngarealize ukuthi ifoni yami le njengoba disicicile ngayicharger. Ngazama ukufonela ngiyela ima kancane manje. Ukuphi usawudo? Usawudo ngimgcina khona phana lokho emagrosa ngale la receive phone call ngizethwa umna wakhe usewile something like that angizusisanga. Hayi. Wena. Ithi ngikutshele something wena. Usawudakala lo mnawa lo muntu loyo. Umnawa uphi wena okhuluma ngaye wena? Ngozonyanyisa ngizongithini wena? Yini ngiyangilimaza yini kanti? Oh, sifuna ukungitshaya. Tshaya umisana labafazi tshaya. Kwakumnandi ejele ufuna ukubuyela yini? Tshaya. Suku my baby. Say. Nda ngoja lolozo. Akho sihlala. Khona izinto esikuphindile. Hayi, sihlala lapha sikhuluma 2 minutes. Ngasta kuta shuma 2 minutes. Still we lapha. Ku baby, ndaunza kapha yako chifona hapa kwa chiti ndiwe. Naza voice yako kutongo chitonga ngeni. Chichi ngombethi. JP. Yazi indaba le sitshelwe nguSiphiwe.
but other day been affecting me. Asha, iwe ndakakusukunuza mini kuti isipiwo saterere isipiwo papa yangotaura taura isipiwo anotaurisa ushamwari hapana kana nyaya iripo papa shamwari JP mama muvele hilapusi owakuvela sukuyo usikuunderstanda nyaya ndoda kutrakuka pana chandikutaura ka ngezvekuti iwe wakambona kupi munhu wewe kuti tisi vanhu vekutanga panapa panyika kuti mama kwanorova kuflapusi wangobva kuflapusi vanhu vakawanda vese vana mai vava vanobva kuflapusi but vanongororana amene kuti sipiwa nejela sei iwe usangode kuconfuswa nasipiwe shamwari usabvume ungati wewe bhongo shwashwa chiponda moyo changu ichi xa ungathathi indaba leyi serious, why did you try to kill yourself? Ndiyana kuti izvozvo inini kuzviuraya shamwari ndiyana kubvudza inini ndikazviuraya inini shamwari hapana nyaya yakadaro shamwari usateneri nyaya inozasipiwe so handitira zvinhu baby shamwari unova noda kutiseparata kaiwe chiponda moyo changu. JP, I think we need to take a break. Break chii ichocho uona kutaura zvemabreak panapa iwe saka uri kufunga kuti vanhu vachizoti uri bhebhi rangu 2 minutes ndatosingo ndigeto rese rinotozoti JB atosingo akana ndiwe shamwari sadaro hazviiti izvozvozvo JP, until and unless ngibuye neBotswana ngiyebuzuka bami ukuthi kuhamba njani, we need to take a break. Kwenda kuBotswana ungasobhudwami siza continue kodwa nxa ngubhudwami akusela ngenye indlela. We have to stop. Umsana suku Anzange ngibone into enjena uthando longithatha lwangivala amehlo ngabe isipofu sempela Anzange ngibone into enjena bo uthando lwangithatha lwangivala amehlo ngabe isipofu sempela Ungikhumbuza kude Ungikhumbuza kude Ungikhumbuza kude Ungikhumbuza kude Ungikhumbuza fere Ungikhumbuza fere Ungikhumbuza fere Ungikhumbuza hlale kahle Ungikhumbuza fere muhle mhlophe okwenhlabathi zolwandle